Kanti ithinta abaningi ezinhlizweni inkulumo yomlingisi wakuleli odumile nophinda wazakhela igama emdlalweni uZalo ngesikhathi edlala indawo kaQhabanga. Lo mlingisi nophinda abonakala emidlalweni ehlukahlukene kwi-DS uSiyabonga Shibe. Lokhu kulandela emveni kokuba ebhobokile ngokumhluphayo empilweni yakhe ngesikhathi enengxoxo noKing David Mashabela weKing David Mashabela podcast. Lokhu kuze emveni kokuba ecacisile ukuthi uphahlekwa ngamacala okudlwengula kanye namacala okucekela phansi impahla. Lo mlingisi uphinde waveza ukuthi kunecala abekwe lona lokudlwengula lokuthi kunentombazane ayidlwengula ngomhla ka-31 Disemba 2023 nokwenza ukuthi aqiniseke ukuthi kungamampunge ngoba yena wayekwi-Durban Beach Fest ebizwe umngani wakhe futhi ehamba nabanye bozakwabo asebenza nabo emkhakheni wezokulingisa kanye nendodakazi yakhe. Konke lokhu kuyamthusa uma ngabe sezwa kuthiwa wadlwengula le ntombazane kanti uyaqinisekisa futhi ukuthi waqeda ekuseni waphekezela indodakazi yakhe wayebeka la ehlala khona. Kanti umlingisi wakuleli othwele kanzima uphinde wachaza ukuthi akusikhona kokuqala evulelwa icala kanti nangonyaka ka-2021 okwavulelwa icala unkosikazi wakhe ngesikhathi embheca ngobende inyama engayidlanga ethi umdlwengulile kanti waphinde waqinisekisa ukuthi ngalezo zikhathi wayematasatasa nokushutha imidlalo ehlukahlukene okubalwa kuyo iThe Wife nemidlalo okuthiwa iRockaville uSeason 5 uyazibuza ukuthi kazi wayezosithathaphi isikhathi sokuthi adlwengule lo muntu ekuthiwa umdlwengulile. Kanti uphinde waveza ukuthi lelo cala ayebekwe lona lokuthi udlwengule unkosikazi wakhe lachithwa inkantolo njengoba sekuvumbuka leli ekuthiwa ulenzile naqinisekisayo ukuthi akuhlangani indlela ekuthiwa kwenzeka ngakhona ngoba yena wayengekho kwakuba khona and akayazi le ntombazane ekuthiwa uyidlwengulile. Kanti lo mlingisi ubalisa nje uphezu kwenkanankana yecala walivulela ekhweni lakhe lokuthi wacekela phansi impahla nokuyicala avulelwa lona ukuze ezobukeka njengomuntu onodlame nongumdlwenguli emehlweni abantu. Kanti lokhu kuyamkhathaza ngoba ukhala ngokuthi kungagcine kumoshe i-career yakhe. Kanti ukhuluma nje uphinde wadalula ukuthi kunevideo indodakazi yakhe yabonakala ezinkundleni zokuxhumana inqunu nokwabe sekugcizelelwa ukuthi yeshuthwe uye njengoba engubaba okhohlakele. Kanti ngokwakhe uSiyabonga Shibe ukuthi konke lokho kusukela emveni kokuba njengoba engasazwani naloyo wayengumkakhe okungenzeka ukuthi lamacala lokho ebekwa wona ebhecwa ngobende inyama engayidlanga kwenzelwa ukungcolisa igama lakhe. Konke lokho kuqhamuka emveni kokuba bengazwani ngenxa yendodana yakhe nonkosikazi wakhe angafuni ayibone. Mbukelo sitethu kuhle kuthini uPaul kwakho ngalolu daba abantu ngasibhalela ama-comment section ehlangane khona siwafunde bese ungakhohlwa uncofoza subscribe button ukuze siqhubeke sikwethulela zonke ezingenayo. Kanti uma ufuna ukubona le ngxoxo yakhe ke lapha uSiyabonga Shibe kanye nawo King David Mashabela ungaya kwi-King David podcast uyithole khona igcwele.